Simpumpu te nane Yonga Hausalela Nenea Ay Hauzempu Simpumpu te nane asebenzile kulomsebenzi wothando lukaZulu. Sizocela ubaba umfundisi waseCilongweni eMelmodi ukumnika leli thuba akhulumele amasekhetha kwaZulu. Amen. Kodwa phela angikhuleke eshalweni sasezulwini. Khuleke emakhosini. Bafundisi benkosi nehamele yonke. Ngokujwayelekile umfundisi akwenzeki ukuthi akhulume nje sahlabelana kanye nje. Yazi ngishisanuse siqale sithi hlwishwi bese sithimula ngakho senza lo ilizwi lenkosi
sasezulwini hayi lukhulu lusuku lanamuhla Nkosi yasezulwini lezi ndaba thema ifika sangakholo namhlanje na ngibonga ngoba sesikhuluma ngento ephethwe ngesandla nebonwayo kodwa ke Nkosi yamakhosi aqali namuhla uthando lokuthanda kwakho abantwana balapha kwaZulu uthi umkhulumi wayikhuluma uthi uBhombela ngesikhathi ecinga ingilosi wanqamla kulo lelizwe lakwaZulu wathi mayibhekelela wayesebona izwe lihle wayesedlula wathi mayisebuya seyithola ingilosi wayesethi mayisesephameni uthi awu ngedlula ezweni elihle kuthola lakwamthetho uthi akanibuya lwasekhipha iy'ntombi amakhosazana wathi waye enduleni uSabula bantwana bahle bakaNkulunkulu ayomkhonzela uthi uyalithanda lelizwe lifike litshale lelizwe likaNkulunkulu kodwa ngiyalithanda leli lizwe Manazaretha amahle akugcinanga lapho uthi ma isilele inkosi yamakhosi kugagalelo kwathi inkosi ehlabezinye kanhliziyo uthi inhliziyo yami ngicela niyishiye kwaZulu nithathe umzimba niyobeke kuphakameni kodwa ngoba izwe lakwaZulu ngiyalithanda ngicela inhliziyo yami niyishiye kwaZulu kayibonga Nkosi sasithi ma ngalesa sikhathi singabafana uma sifika ephakameni noma sifika enhlakazi bese liyabuza ihuka lithi abafana bakaZulu abakafiki khumbula ngolunye usuku sibhajwe nebhasi lapha sivinyelwa uSimamane wayenamabhasi wathi singashayisa amabhasi akhe sicakwe udaka lapho usukuma umhlongwazi wathithisa kolushembe kushelele ibhasi wathi awuyibambe shembe eshebambile imboza yakhe lapha eceleni eshayinela iloli yangaphakathi wathi ayibambe shembe yathi shwe ibhasi iphethwe uWilliam Ubanzi kanti iphethwe umhlongo yathi shwe wathi ibambe shembe umile uyayibuka uzohlangana nayo wathi hey bambe man yama khona lapha ibhasi saphuma bhulu hawu sazi zakhuluma selisenhlakazi nje niswile usuku methethisa ushembe Manazaretha lithizwi lentabeni ubelokhu ebuza umnikazi ukuthi abakafiki nabafana bakwaZulu awuthando lokwaZulu bantwana bakaNkulunkulu namhlanje simakade ingcwele hayi ukhombisile Nkosi ukuthi uyasithanda angikhulumeke kwaZulu kuphela thushaka wayihamba ngomzimvubu hayi madlandulu phakathi kwaZulu sibala nawe khona le ukuthi ukwaZulu kayibonga Nkosi kuthiwa ngikhulumela abasekethe baba ingane zakho simakade weZulu yazi lokhanya yazi lasezulwini uNkulunkulu wabantu ingane zakho zigadle ngazo zonke Nkosi yamakhosi begadla ngesibhakela igadle ngamankomane igadle ngamaguduveyisi zigadle ngakho konke sifuna lo msebenzi uphumelele namhlanje sikhuluma ngomsebenzi ophumelele ngoba siyayibuka lento lapha emva kwethu uthi hayi namhlanje uZulu wonke lo uZulu wonke lo bantwana bakaNkulunkulu impela sengathi uNkulunkulu angasibumba sibe yilento uNkulunkulu afuna sibe yiyo basebenzile abantwana bakho Nkosi ngoba ngibala uZulu nje wonke bebegadla ngazo zonke Nkosi ngithi ngiyalalela konke ke into engiyithanda kulezi insizwa zakho Nkosi yonke into bebeyenza abazange baphume emva kwethu loba ngabe ukhiphe isihlanu umuntu bengiyengibona sesikhala pheseloleni sami ukuthi sangena isihlanu
esikhomba uthando lukaZulu. Noma ngabe ikupho bekwenzeka kodwa bekuphuma nakimi ngithi uyangena imali yomnikazi ngoba sifuna uthando lukaNkulunkulu. Sibakade wezulu siyacela Nkosi yamakhosi izono namacala nezifungo neziqalekiso baba sicela Nkosi kwesule konke nje emndenini yagogo bethu. Khumbule lezi insizwa Nkosi uyinika amandla nabanye abantwana bakaNkulunkulu babone into engijabulisayo ukuthi iminikelo yabantu isobala ukuthi ibiqoqwa isiwaphi. Mabethi le mpahla lapha nje la emva kwethu ayikwenethi ayi angazi ngizothini. Kodwa Nkosi yamakhosi sicela isibusiso sivele kuwe Nyazi Zulu. Yilokho kuthiwa ngikhulume kuningi ngabe ngiyakhuluma ngoba sihambisile sihambisana labantwana bakho Nkosi senza umsebenzi bewenza nikele Nkosi yamakhosi beyidisele ngawo. Sithi baba konke kungokwakho Nyazi Zulu uNkulunkulu. Sicela isibusiso sehlele kithi sonke. Amen. Sizocela ubaba uMthethwa waseKhafuleni ukuba asethulele ikomiti nokusunguleka kweproject. Amen. Zaretha ibani munye izothandwa inengahlali Zola Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha sebuhleni eNyazi lwezulu. Amen. Bantwana benkosi njengoba esho ngiyabonga mphathi wohlelo ithuba elincane ongiphalona. Ngingumthethwa wakwaThembelizayo kwesakwaMthethwa. Amen. Umsebenzi enginikwe wona uba ngethule ikomiti. Ngingakalethuli ikomiti Nkosi yamakhosi. Ngizawulanda kancane futhi nangokusunguleka kweproject leyo thando lukaZulu njengoba uKuzikode eke wachaza ngasekuqaleni. Mhlawumbe ngizawuqala ngakho uba ngisho ukuthi noma yiphi into enziwayo ukuze ngenzeke ukuthi abantu bacule bethi bonke sifuna ukwenza ukuthi kuyabe khona nje umuntu oyedwa ovelayo ukuthi kunento enje mhlawumbe singayenza bese beyananela ke nabanye. Ngizocela uba ngivusho nje ngaphandle kokuhloniza noma ingathandi le ndoda bakushiwo lokho ukuthi Nkosi yamakhosi uZikode lo okade ekhuluma eqaleni uyena mvusi wale nyamazana. Amen. Uye wahlangana namadoda athile akhona lapha ekomidini wayesiyasibeka lesi sikhala asibona yosikhona njobe eshilo ekusukeni komsebenzi othulwe ngabantwana benabasho ngonyaka ophelile Nkosi yamakhosi phambi kwakho emzini waseJudiya. Lwase luyangena ke loluthando lwangena lwagqila Nkosi yamakhosi. Ngicela uba egameni lekomiti ngikubonge kakhulu uthando sithande ngalo Nkosi awuzange usifihlele lona usenze salubona futhi saluzwa siyikomiti lothando lukaZulu. Ala nje into esobala osenzele yona wenze abantwana bakho Nkosi aze ngibona abantu benikela kanjena. Mina abantu banikele bengakhonjwe ngasibhamu. Yabona imali umuntu akakuniki imali kakhulukazi njengoba sekuyabuye kuthiwe nje ngale science yethu engafundele esikoleni uma uwanika umuntu imali uyayisebenza abakunika abantu imali. Kodwa laba bantwana bakwaZulu imali bebeyikhipha ngathi bakhonjwe umuntu ngesibhamu okuwuthando Nkosi olufakile kulaba bantwana bakho base beyakwenzela lo msebenzi. Okwesibili Nkosi yamakhosi
engithanda uba ngikubonge osenzele khona ukuthi sime phambi kwabantwana bakho sikhuluma izwi ngomlomo wethu sithi sisungula iproject yokuthenga imoto ezintathu zithengelwe omama basezulwini zingene ngosuku olulodwa emzini waseJudiya ka2024. Sikusho lokhu sibona ukuthi isikhathi sokwenza lento ngasikho ngoba lento siyikhulume kuDisemba kumhla ka2 siseDumsani umshumayeli umngoni lo umngoni kepha Nkosi yamakhosi ngokusithanda kwakho wasenzela ukuthi namhlanje sizoma phambi kwabantwana bakho sime phambi kwakho Nkosi yezulu nomhlaba sizothi nanku lo msebenzi esakhuluma ngawo sathi imoto zintathu zizothulwa ngosuku olulodwa kuyongena ama breakdown elandelane eholwa zithuthu sasisho lento siphupha namhlanje leli phupho liyimpumelelo ngomsa wakho Nkosi yamakhosi osithande ngawo. Siyawubonga kakhulu nyazi lwezulu umsa wakho ungefaniswa nalutho njengoba inkosi yamakhosi ivula nje ngothando olujulileyo lolu thando siluzwile singabantwana bekomiti uthe noma sedlula phezulu kwameva kodwa uthando lakho lasithwala kwabe yilona lusiqhuba phambili uze lo msebenzi beyimpumelelo nkosi yamakhosi siyabonga uThixo inqwele mhlawumbe ke ekusungulweni ke kweproject inkosi yamakhosi yoba bese ngeke ngasho kancane uke wathi uZikode ngizozama ukuhlabela phambili ukuthi sahlangana emzini waseDumsani sizolauncha sabizwa ukuthi siyayilontsha le project emveni saba nomhlangano nje waba munye sahlangana sakhetha ikomiti salimisa leli komiti la khona ngizolethula nje emveni kwemizuzu embala kusukela manje sase siyavumelana ukuthi asiyilontshe le project sakhetha iTempeli sahamba sayiDumsani ngoba inhloso wethu okunye kwakusi esasizama ukuthi sikuvale sikwenelise kube nesikhala esikhulu Thixo ingcwele uma abantwana benabasho bethula inqola yasezulwini abayithule ngonyaka ophelile eJudiya kwaba nesikhalo nje samaNazaretha kwaZulu ngoba lo msebenzi obizwa ukuthiwa ubuhle bukaZulu kwaba khona abazibona okwavela ukuthi lo msebenzi bebengawazi ngakho ke basalile kuwo sase siyafisa ukuthi lo msebenzi osungulwa manje akube umsebenzi wethu njengamalungu ekomiti ukuthi uZulu wonke awazi lo msebenzi uma kukhona osalayo angasali ngoba engawazi asale ngoba mhlawumbe unezathu ezithile ezinye ezimbambileyo sahamba ke sayolontsha inhloso yokulontsha kwakuyilokho ekulontseni kwethu into eyenza ukuthi izinto zethu zisheshe bayilulana njobeke washo uZikode ubaba umfundisi umyeni waseNtongande wakhipha ithunywa zakhe impilo ngoba kwasekuzwakela ukuthi khona into efufusayo kwaZulu zafika lezi ithunywa sabanazo kwakumvangeli uyikhali kwakhona kwamnqobokazi kwaba umshumayeli umlambo wasejabulani esaba nabo sathi masiqeda ukulontsha eDumsani inkosi yamakhosi salontsha ngomnikelo waba u24,000 ngisakhumbula kahle waba u24,000 siqala nje lo msebenzi namhlanje osuyilento osuyiyo kodwa uqale ngo24,000 mhla ka2 uDisemba siseDumsani sase siyamenywa ke ngoba inhloso kwakungukusabalalisa saze sawufika ezweni lasenyakatho amabandla asenyakatho ayehlangene kwaJobe khona umuzo lapha kwaJobe ngiyawulibala igama lakhe esayisafika khona zawufica ekwenameni zawafica amaNazaretha ephelele khona basinikeza ithuba lokuba sibethulele basebethi bayangena bayingxenye yothando lukaZulu bazokwenza lo msebenzi kodwa basebebani isicelo inkosi yamakhosi ukuthi kukhona isilonda abanazo ngithanda ukuthi le ndaba sedlula kahle kuyona ngoba akukho lapha sakhuzolana khona nabo kunesilonda abanaso ebebefisa ukuthi basifeze bayacela kulezi inqolo ezintathu esithenga ukuthi bayithathe yodwa bayithenge iqondane nalo msebenzi esiubone wethulwa ngesonto ledlule siyababongela abafowethu basenyakatho ukuthi lo msebenzi ugcine uphumelele baba umfundisi ungubani siyabonga abafowethu ukuthi umsebenzi ugcine uphumelele kwangabe bikho lapha siphambana khona yobeshila uZikode kwaba nesidingo inyakatho yabanazo ukuthi ifuna ukufeza lokhu egcinisa ukufezile yakufeza ngentokozo sikhona singothando lokwaZulu siyahambisana nenyakatho sisupportile umsebenzi wazo ophela inkosi yamakhosi mhlawumbe ke sengizoyigoqa inkulumo yami engasekugcineni uma sibheke enyakatho ngiyakhumbula nje lokuthi sathi sibuye enyakatho kwaba nesikhala esasiqhamuka ezweni lasemdletsheni ukuthi hawu senigijimene zena ufike enyakatho indlela enyakatho idlule ehluhlweni sedlule ngaphi thina na
bengilanda nje lelo gama basathi masifika emabandleni asemdletsheni sihlangene eHluhluwe eTempeleni lapha eHluhluwe edolobheni umfundisi uGumede wasemdletsheni uthi eduma besabe uthi lento sithe masizwa ukuthi amaNazaretha ayahlangana afuna ukuthengela uNkulunkulu isipho esihle lo nkulunkulu wasekuhleni okuthiwa unyazi lwendlu lesimkhonzayo uma thina sizohlala sihlale sisale ngaphandle kulesi sipho kanti thina sikhonza ngoNkulunkulu mina mangazikho ngiyalandela lelo zwi nje ukuthi angililandela ngaze ngililandelelana ukuthi washo njalo umfundisi uGumede siyazi ke kodwa ukuthi bagcine ke sebehambe ngendlela abahambe ngayo ebeyimpumelelo njengoba kwethulo ngesonto ledlule mhlawumbe ke sengi ikomiti ke noma iproject isunguleke kanjalo sayisabalalisa ke yaze yayofika eCilongweni ubaba umfundisi uShabangu njengoba ekhuluma kodwa isizinza sayo iye yazinza kakhulu lapha kuyisekhethi le elapha eMthunzini eRichards Bay uMphangeni iMbonambi sabalala kwaMthethwa yagcina ke sifikele naseCilongweni kodwa futhi okuthokozisayo thema sesiqhubeka umsebenzi ukhulu uzwakala ngoba ezindawo sigcina singakwazanga ufinyelela kuzona kwathola ukuthi obaba bayasondela saba nabo bawuqhuba umsebenzi bawenze ngicabanga ukuthi kuzovela mase kuthula ibali ukuthi kusebenzeke kanjani ukuthi sagcina ibapho iziphi ingxenye zakwaZulu esagcina sibambisene nazo kulomsebenzi ngicela ukuthi ke ngidlulele esigabeni esilandelayo ukukwethula ikomiti ikomiti lethu limi kanje ikomiti lethu laphakamisa usihlalo walo uPhumlani Mlondo wakhona lapha ekhaya eMpunze ngicela uguqe esihlanu uzomila uguqe nje bonke nizobaleza abazoguqa usekelwa inkosazana entethelele uSicebile Mlondo inhloso ukuthi lizenilise zonke izihlaka zebandla futhi okunye ngicela uba ngikusho inkosi yamakhosi phambi kwamaNazaretha akho uthi leli komiti senze ngamabomu ukuthi angabi bikho umuntu ogcotshiweyo kulona inhloso kwakuukuthi uma kukho into singayiboni sikwazi ukuthi simdladlavuze umuntu ngoba njengoba ngihlalisa ukuthi ngeke ngisukele nanguzungu ngithi manje ngoba ngizomiswa esontweni protocol yesonto ayivumi kodwa laba esibabekileyo ukuthi bahole lo msebenzi ngisho ebusuku ungena ucingo ubuza ukuthi manje le mali ayireport ngani ngoba ingenile bese kuba nokuthula ke kuleli committee bese kuthi ke eminyango wemali noma nje ngiqale unobhala waleli committee gokani ngathi manje gokani ngakhoka ubaba uNcanana ubongani uNcanana walapha eTempeleni izweni kwaMthethwa unobhala bese kuthi isekela lakhe kube uSihle Cele wakhona lapha ekhaya eMpunza eManganzini bese kuthi eminyangweni wemali kunoSibu ibhele elikhulu uNtuli asekelwe uNonkosi Shobat Sukumaphila ekhona lapha ekhaya eMpunza ibhele elikhulu lise evula amehlo lapha khona lapha kwaMbonambi bese kuthi khona futhi eminyangweni wemali kuno administrator uyena umuntu inkosi yamakhosi ikhuluma ngendaba kwaMayimayi khona umuntu ohlala kwaMayimayi angasukuke nezimpi zaseGoleze nazo uSibompanza administrator financial administrator wena umuntu osikhiphela yonke imbiko maqhuluma indaba imali njengoba ngisho babusha bamali ukhala ucinga ebusuku kuyile ndoda eqinisekisa ukuthi umbiko uyaphuma bese ke ngingena imuphi umkhakhosele manje bese kubake no PRO wokuyena umuntu osibhalele imemezelo lezi kumemezelwa ukuthi njengamanje siyohlangana endaweni ethile uphuwa inkosi umfoka Mkhize olapha eTempeleni eMfuleni so isona structure ke secommittee leti esi top 6 kule top 6 ke kunama additional members ama additional members akhona kuno Mazwi Ngema wase kwesa kwaBiyela bese kuba nomthoko wombuthu wasesizweni kwaMthethwa angazi noma ukhona uqani bafowethu kusana ngisho lo zokuguqa bese kuba no speaker osomlomo wekomiti lethu uGatsheni uNdlovu wakhona lapha ekhaya eMpunzi Gatsheni mhlawumbe ke sabe sesibona ukuthi leli komiti ifuna lesekeleke labana beluleki inhloso yabeluleka iningi nje
one uqinisekisa ukuthi laba bantwana bekomiti bayazi ukuthi ngoba sasifuna ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uphathwe ngobunono ungabi nabo ubunungu. Umsebenzi wabeluleke yilokho uqinisekisa ukuthi lo msebenzi uphethwe ngobunono awuphathwa ngobunungu. Umnikelo kaNkulunkulu umnikelo nje umphefumulo futhi akuyona ngisho imali. Sasibatshela lokho siyazi ukuthi khona buyahle bathi akuyona imali le akuyona umphefumulo le imali yathenga kodwa thina sasiqinisekisa ukuthi cha akuyona imali umphefumulo. Kulabo beluleke ke oqala yiwo lekhulumayo baba umthetho waseKhafuleni bese kuba ubabuze kodwa mkhulu ube ubaba uzikode lapha eMacekane bese kuba ubaba umthetho entuthukweni umshumayeli umpanza kokaba umshumayeli ube umshumayeli umngoni kokaba njabe khona umshumayeli umngoni uGebhe kokaba ube umshumayeli umkhwanazi ebongani umsabele ube umshumayeli umhlongo embusweni ube umshumayeli uZungu umdedele khona ngimshiyayo ngaphambi kwendlulo ngiyabo mama bese uthi ngale kubakhokheli ukhona umkhokheli umama uDuyaza wasevula amehlo umama Magazi esizweni ube umkhokheli uMcDonald sethenjisweni cela bagubhe babonakala abakhokheli kuqani banibona amaNazaretha ngoba yini ebeni ubuso balomsebenzi ngafike umsebenzi ongabe selinokunicasha velani nje banibona amakholwa ngoba umsebenzi niwenzile bese ba umama Welase umkhokheli ekholwana Nkosi yamakhosi naba abantwana okuyibona ababhekele umsebenzi wothando lukaZulu namhlanje usufike waba yimpumelelo. Siyacela ke Nkosi yamakhosi esinabo esigijima nabo abakhokheli nebandla nje lonke amabandla kwaZulu ukuthi Nkosi yamakhosi kuyenzeka umuntu athandwe kodwa angaziboni ukuthi uyathanda. Lo msebenzi Nkosi yamakhosi usikhombisile ukuthi uyasithanda singabantwana bakwaZulu. Siyacela Nkosi yamakhosi ukuthi sengathi abantwana bakwaZulu ungabapha uthando kunye bahlangane babe munye hayi ngaphansi kwekomiti lothando lukaZulu bahlangane bona bengabantwana bakwaZulu bengamaNazaretha bakwaZulu ngoba ukuhlangana kusinika amandla ukuthi sikwazi ukwenza izinto ezinhle ezingangalezi ezenzile nezingaphezulu. Saguqa phambi kwabantwana bakho sacela ukuba uthenge imoto ezintathu sithenge lo ma sikufezile lokho namhlanje nazi lezi imoto yikhona. Uma kukhona okunye ukukhona akangikwazi nami kodwa khona nakhe sakhuluma ngakho Inkosi ibusiseni kuzwile. Siyabonga kakhulu kubaba uNyambose ukusethulela ikomiti nabeluleki bekomiti. Mhlawumbe okusalile ukusho ukuthi selisalelwe amaminithana ukuthi liphele leli komiti. Amandla alo ayaphela uma sekuphela wonke lo msebenzi namhla obe usihlalo uyobe seyinhlayisuthi. Obe unobhala obe nje sewinhlayisuthi. Uphela khona namhla leli komiti ngoba selifikile esiphethweni somsebenzi ngayikhetha Inkosi yaseMhlabeni bamanzi. Ngicela ke bantwana benkosi ukuphakamisa ubaba umeya walapha eMhlathuze umhlonishwa ubaba uNgwezi uma esephakathi kwethu abe nezwi nje elilodwa phakathi kwamaNazaretha mhlonishwa. Nkulu kubaba uNyazi lweZulu uNkulunkulu wokhokho Thixo wethu bingelele emakhosini yaseNdlunkulu kakhulukazi Inkosi uMthiyane yalapha ekhaya amakhosi onke akhona ngiyakhuleka kini kohlanga bingelele kubefundisi bonke bebandla bingelele kubavangeli nabashumayeli namaNazaretha wonke egameni loNyazi amen. Angizokuba mude nokho kodwa ngithokoza kakhulu ukuthi sibe ingxenye namhlanje ukuthi singazeli uhafu wenkonzo sibe khona nje usuku lonke
lokho umoya wethu baba uNyazi kuyawuthobisa kakhulu futhi kuwelaphile kakhulu namhlanje. Ngifisa ukuba ngiphawule izinto ezimbili ngisaqoshelela ithuba elincane ukuthi le ndawo esikuyona ngokomlando siyibona inothe kangaka nje inothiswe zinkaba zabantu basemandlazini bakwaMthiyane. Kwahamba ke mase kuthathwa indawo kufonywa uhulumeni ingxenye zalelizwe zashiya abathiyane bengenayo indawo yokuhlala bamukelwa le phezulu endaweni yaseNtambanana. Basebenze isikhathi eside baba abathiyane befisa ukuthi le ndawo yabo ibuyele ngakubona ngoba ifaka phakathi nethempeli lelesikulo baba uNyazi lwezulu. Kwahamba laba ke babephethe uhulumeni wase Richards Bay bengakahlanganiswa umasipala bathatha isinqumo sokuthi indawo engamasite awu4 ekhona la kule ndawo esikuyona bayibuyisele esizweni sasemandlazini kufaka phakathi nethempeli. Kwaqala izikhathi zo2000 sekukhona uhulumeni owodwa wasemhlatuze yashalazelwa ke le ndaba kuze kufike isikhathi sokuba kube khona lo hulumeni okhona njengamanje oholwa yimina. Inkosi yesizwe salapha emandlazini yathumela amadoda eza ezongibona ehhovisi ezovuselela lo mlando. Ngabe sengijuba ke ithumba lama official phakathi kwawo obekukhona umasipala manager nensizwa yakwaMhlongo. Cela uthi nje uguqe mfowethu uMhlongo ukuba bahambe bathintithe wonke amaphepha akhuluma ngeinqumo ezathathwa uhulumeni lo wase Richards Bay. Nangempela Nyazi lwezulu abuya lawo maphepha sabiza umhlangano oyispecially sizogxiviza leso sivumelwano esasenziwe yilo uhulumeni ukuba umhlaba ubuyiselwe kubantu basemandlazini including le ndawo elapha enethempeli esikulo ithempeli laseMpuza. Kulama site wonke babuNyazi engikhulume ngayo ngithi mane amathathu sesiwabuyiselile ngokusemthethweni esizweni senkosi kwitrust yasemandlazini. Sekusele nje eyodwa kade sibhalele nje laba be-land claim commission besho ukuthi bacela ukuthi siphawule ngalomhlaba ke ofaka ithempeli njengamanje esikulo namhlanje laseMpuza. Sengivele ngicelile kubahlonishwa amakhansela amanye ngihamba nawo nomfowethu uMhlongo ukuthi ngiyamjuba ukuthi lolu daba sisheshe siluphothule nami baba uNyazi ngisekhona esihlalweni ngoba bebeshalazela lolu daba iminyaka engaphezulu kwama20. Asazi noma babuye yini ngephutha bese uthola ukuthi walokho kusela kusenzeki. Manje nami ngifisa kwenzeke ngisekhona ngoba abantu bashazelana uma senibanikeze amandla bakhohle ngoba ngiyakholwa ukuthi babekhona omeya isikhathi eside belwazi lolu daba banishalazela ngezizathu zabo. Kepha ke ngoba sikhona seza sizokhuleka emathempelini amaningi ukuthi siyacela nisikhumbule manifika endaweni la kuthatha khona izinqumo zokubeka thina ezikhundleni. Nangempela bakwenza lokho abonyazi. Silapha ke ukuzobuyisela kakhulu lo msebenzi omkhulu Nkosi yesizwe. Ngifisa futhi ukuthi izono zalawa behlezi kulesihlalo engihleli kuso Nkosi yethu uNyazi ngibaxolisele kakhulu ukuthi bashalazele umsebenzi kaNkuluNkulu iminyaka eminingi kangaka ngoba cishe ibandla nemisebenzi eminingi ofanele yenzeke ebandleni ngabe selikude kakhulu kube amalungelo omhlaba ubukadunga phansi kwabo. Ngifisa ukuba ke ngibaxolisele ngamaguqa ayisihlanu baba uNyazi lwezulu. Elilodwa iguqa siliphethe namhlanje sasivele silinikezile abaqondene nokubheka kwempahla yenkosi kubaba uNyazi lwezulu. Lawa mane amaguqa ngizokhuleka kakhulu enkosini yesizwe inkosi uMthiyane yalapha ekhaya umfundisi uMthiyane futhi nabavangeli balapha eMpuza ngoba siyakwazi ukuthintana eduzane ukuhlela ukuthi impahla ifike kanjani le yamaguqa amane. Thokoza kakhulu mase nibuyele emuva uNkulunkulu uNyazi lweshembe awushembe uNyazi lwezulu abe nani nishayele ngokucophelele emgwaqeni ngoba bakhona laba basuka khona komayimayi abanye basuka behambe bedle amanzi amponjwana. So ngidinga ngiqaphele kakhulu
futhi nibabekezelele abanye emgwaqeni ingane zethu ngoba kuphithizela nje izwe singavumi zihambe singazazi ukuthi ikuphi kanti seyiminzile lapho olwandle noma swimming pool maziyobhukuda zingabhukudi ihamba zodwa ikakhulukazi ingane ezineminyaka e10 kuya phansi ngoba ulwandle namanzi ayabulala. Ngalawo mazwi ngiyathokoza ngimfisela kakhulu futhi uKhisimuso omuhle noNcibijane nomsebenzi esizoqala ukwenza ngoJanuary masikhuphuka intaba ungathi nawo futhi ungahamba kahle kakhulu ngiyabonga. Ubaba uMeya ubaba uNgwezi ma ekhuluma ngomhlaba wakwaMthiyane ubuya komhlaba wakwaMthiyano inkosi inyanga yezulu eyathi uzobuya lo mhlaba yathi mase kuqanjwe imbuza isibizwa le entambanana sokuthiwa imbuza sentambanana yaba sentambanana iminyaka emibili nohalf imbuza yathi mifika inyanga yezulu yathi cha kukwamdedele la imbuza izovuka ibe khona wayesethi kodwa lapha kwamdedele ngizokwenza amaladi abemabili wathi khona iladi la kwamdedele liyophuma amasabatha onke wathi khona kodwa iladi lenkosi yakwaMthiyane likhulekela izwe lakwaMthiyane wathi liyophuma kanye ngenyanga wathi uma niguqela leli lada lobe likhulekela ukuthi izwe likaMthiyane libuye wakwenza inyanga yezulu kwamdedele. Asiqhubekeke bantwana benkosi nohlelo sicela ukuba sinikeze ngoba sithi uGunyamathe nje kancane uSpeaker wethu uGatsheni naye asilinganisele nje ukuthi besenza kanjani. Uyazi besithi uma sinikela kube sengathi unyazi lwezulu siyalibona ngangike ngibone sekulethwa ngisho amaflag kube sengathi lozophuma unyazi lubusisela amaflag lube lungekho unyazi kodwa ngoba kwakufuneka ukuthi kwenzeke lento esiyibona namuhla ngothando lukaZulu. Amen. Nginizonikeza ke uNdlovu ukuba asihole emva kaNdlovu uzolunga umbiko kwezezimali. Amandla! Amandla! Imoto! Imoto! ingakavalwa amasango lesiphama bafana Mhlawumbe ke singakaqali umbiko wezimali esizowethulelwa uSiboniso Mpatha asikusho ukuthi noma sibeke idisclaimer yokuthi ukwethula lo mbiko akusikho ukuthi sifisa ukuveza ukuthi obani abangasebenzile kepha ukwethula umbiko sifisa ukuthoma uphaphe legwalagwala kulabo abasebenzile. Amen. Insimo kaShembe inkulu kakhulu
futhi itshalwe izitshalo eziningi ezahlukene. Ungathi uma uhlakula lapha ebese ubona abanye bengafiki la uhlakula khona bese ucabanga ukuthi abasamthanda ushaya. Ingoba nabo bayahlakula kwenye indawo kuphela ubaboni lapho behlakula khona. Ngakho ke njengoba silapha asizile ukuthi bese sithi laba bangaveli babe kanjani cha. Kodwa sifaka usisichoma uphaphele gwalagwala kulabo abasebenzile. Ngicela ukudedela usiboniso mbanzi thabe khulu sanda neso. Baba kwabili Mshumayeli wenkosi ngiyabonga. Nkosi yamakhosi siyabonga somnganisi. Siyabonga chibe lihle lokugeza izono zethu. Ukuhamba phambi kwethu kulomsebenzi kade siwenza. Ngoba abantu inkosi akade benikela bebengabuka inkosi thina bebebuka ukuthi senzela izwe. Lona nkosi oguqile usiboniso wakwaMpanza ezweni la kwaMthethwa ozalwa nkosi umfundisi wakho umfundisi uMpanza. Akuthengwa ngagolide akuthengwa ngamali abakhulume ngaphambili bake basho ukuthi umsebenzi wasezulwini okuyimphefumulo yabantu ibiqoqwa amasekhethi kube khona nkosi abantu noma imindeni ebingena ngayodwana kube khona nkosi akade bethi uNkulunkulu bawubumbano bese beyasichaza nkosi ukuthi ubumbano lwakuphi kube khona nkosi yamakhosi iqembu noma abantu akade bebizwa nkosi ngama-team leaders. Ama-team leaders somnganisi bekuyaye kuthathwe umuntu oyedwa esinaye kulo msebenzi kuthiwa kaqoqa abantu bese kuthi njalo makuphela ikota eze nemali ewu-11,000. Khona-ke nkosi yamakhosi ubaba uMthethwa lose oke wakhuluma besidlala nkosi yamakhosi sithi thina 11,000 avelelwe beke nkosi ngekoti yodwa afike no 50,000
sithi unkonyane kami siyadlala avela athi 67,000 eyedwa Nkosi. Ngizowethula Nkosi umbiko unjengoba unjalo. Kuqalwa Nkosi yamakhosi ukulontsha ngo December mhla ka2 December 2023 saseDumisani. Angeke ngimbize ubaba uMshumayeli usembizile unkonyane. Imali Nkosi noma umnikelo wakho wangalolo suku lomhla ka2 December 2023 waba u24,460 rand. Sadlula Nkosi yamakhosi saya evula amehlo kwakumhla ka6 April 2024 kukota Nkosi ikota yokuqala senza Nkosi u738,540 cent. 738,540 rand. Sadlula Nkosi saya enkululekweni kwakumhla ka22 June 2024. Umthetho uyakukhumbuza ukuthi ezweni lokho kwamthetho kwakungapha Nkosi yamakhosi kwamthetho. Sathi masifika Nkosi ila Nkosi saqala khona sabona ukuthi hawu kanti lento ingenzeka ngoba Nkosi senza u1,860 rand 49 cent. Sadlula Nkosi saya Nkosi kukota 3. Kukota 3 Nkosi khona insizwa ela emva kwami yakwa Mkhize la emfuleni. Yathi Nkosi masiyibuka Nkosi ziza intokazi zalapha eNazaretha. Bathi amakhosazana intethelele. Yayikhala Nkosi ithi kwaqhuma inyongo. Nabashumayeli bakho Nkosi abasalanga. Kwakuthi Nkosi mayisiza kanje intethelelo iphethe amabheluni. Bayishiye yodwa Nkosi imnikelo bebuka intethelelo. Babebona Nkosi sekudlula ukuthi hawu imnikelo kaShembe. Beshutha Nkosi angazi ke lama video kodwa Nkosi babeshutha baba. Kwakuse groundini Nkosi khona la eRichards Bay eMandlazini. Le kota Nkosi yesithathu sayiqamba igama Nkosi sathi ucoboshisa. Sasitshela Nkosi ukuthi sesifike emaphethelweni omsebenzi wakho. Kanti Nkosi umsebenzi wakho Shembe uzohlela Nkosi ngendlela yakho yasezulwini. Kuloyo kota Nkosi senza u1,383,077 rand. Sadlula Nkosi ngoba Nkosi la selikhona ithuba lokuqhubeka nomsebenzi saya kuyikota Nkosi yesine yayi ngoNovember 30 eyabizwa Nkosi ngokuthi igama layo uHlohloza. Yayisothandweni Nkosi empangeni ethempelini lakho. Masifika Nkosi khona senza u837,863 rand 55 cents. Baba kungokuqala emlandweni waleli bandla bawungiphikisa uma ukhona bake bakubona mina akaze ngikubona ukuthi baba ngeinyanga eziwu10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 months amaNazaretha Nkosi enze u3,984,801 rand 42 cents. Ukuqala Nkosi ukungena kweminikelo yakho kwakuFebruary lonyaka 2024. Ukugcina Nkosi ukungena kweminikelo yakho kuba u30 November 2024 oku10 months. 3,984,801 rand 42 cents for 10 months.
uZulu Nkosi yamakhosi uyakuthanda Shembongcwele. Akukho Nkosi uZulu okuthanda ukudlula wena Nkosi yamakhosi. Ngidlule baba ngikuma second. Ngidlule baba ngikuma second. Ngizoqala baba la agcine khona nginyuke baba ngize ngifike endla. Kune sekhethi baba yakho ebizwa ngeshowe Mandeni sekhethi. Yenze baba u9,110 rand. Kune sekhethi yakho baba engapha ezweni mawushona le bathi Kojozini ebizwa ngenkanyezini home sekhethi. Yenze baba u58,010 rand. Kune sekhethi baba yakho engapha Nkosi ebizwa baba ngeMthunzini sekhethi. Yenze Nkosi u182,765 rand. Kune sekhethi yakho baba engapha Nkosi eMalmede Melmore. Yenze Nkosi u239,565 rand 90 cents. Kune sekhethi yakho Shembongcwele ela ngiguqe khona ebizwa ngempangeni Richards Bay sekhethi. Yenze Nkosi u587,118 rand. Baba number 1 Ngikhubeka baba unumber 1 Nkosi yamakhosi ungapha Nkosi bazothi ngoba ngakhe khona bese bethi kanti unumber 1 Nkosi ngokweqiniso. Unumber 1 Nkosi yamakhosi izwe la kwaMthetho. Lelizwe Nkosi yamakhosi yakaMthethwa ngoba bengikhona. Belithi Nkosi malisebenza lithi khipha kwempuphu. Bethi thatha kwempuphu Shembu uzogcwalisa. Bethi uShembu yapha uzokupha. Benze ukuthi umthethwa besiyeze sithi akawadli amandla omuntu. Baba isekhethi yakaMthethwa Nkosi yamakhosi inikele u705,768 rand. Ama sekhethi akho chibelihle esehlangene wonke Nkosi yamakhosi o6 noma o6 anikele Nkosi u1,782,336 rand 90 cents. Ngidlule baba Nkosi yamakhosi ngiye uma individuals noma abantu Nkosi akade belingela ngabodwana benikelela Nkosi imndeni yakubo. Baningi Nkosi yamakhosi ngizozama Nkosi kuvele ngithathe abathathu abasekuqaleni. Mas ngababiza bonke Nkosi yamakhosi kungaze kube kusasa. Ngizoqala nakhona ngezansi. Kunobaba wakwaMthetho. Batho uhlala ngapha ePortshepstone. Unenkampani yama security ebizwa ngeMthetho VIP Security Services. Angazi noma ukhona niphakathi kwethu. Uma khona ngicela kuguqa. Bathi khona kasawubheka.